He's talkative like me. Send my love and blessings to my baby. Mwah, mwah, mwah. Love and blessings. Kwaphela. Nami ngibona intombi kaMthokozisi ivuka nanini na. Okay guys, let me love and leave you. Izobona nakusasa ekuseni. Kusasa ekuseni I don't think ngizoba khona because excuse me, ngiyayitsheni kusasa. Ngiyayitsheni kusasa nasemabhawulweni nasemabhodweni kusasa. So I don't think I'll be here. Sasa ngimabhawulweni naseyitsheni angazi ukuthi ngizoba live yini. Ngoba mangingaba live kuyomele ngivuke ekuseni mhlambe lapho ngo6 ngigeze ngibe live ngo7 8 ngiyitsheni. Eyitsheni akufuni into ofika late. Ngeke ulunge. Ngathola sekusekela amabhokisi empty. Cause sonke singabafazi sistokha lapha. Manje mawungathi udlala no TikTok. Uyofika amabhoda nezitsha sezaphela lapha. Do you understand? So kusasa ngiyitsheni. And eyitsheni akufuna umuntu ozoba li-influencer ngeke ulunge. Noma silapha ya. Awekho umuntu oswenkiwe, understand wonke umuntu uze emsebenzini singabafazi. Yayibona. So ngiyitsheni kusasa mangisuke eyitsheni ngizoya nakwenye ingotha. Yayibona. So abafuna uYouTube kimi kushuthi indaba endala le. uYouTube. uYouTube ngizozama ukumshutha ngeweekend. During angeke uzulunga uYouTube ngoba maningi ngibona imithwalo engiyithwalayo ngisuke ngiqubula u20 kg wamabhodo kanje. Ngingabheke emumva. Inyanda ihlela. Thola amabhodo phezulu. Angisuke ngisakhuluma. Aribuleli le. Sokumuntu esebhekane nelokhuzana ngqo. NeSulman kanje. Subhekane neSulman usubala athi how much pot do you take there? 50 pot black, 50 pot maroon, 50 pot pink. Ngeke izidunga into kaYouTube kanjani ngathiwa ngiyanithembisa. Angeke izilunge. Ngisho kuthiwa ngiyanithanda. uYouTube angeke alunge. uYouTube kuyoba yikho ukuthi bangihlale phansi khulube nani. Ngeke iSulman isuke sesibhekene kanje. Ethi how much sengithi 5 black my friend, 6 green man. Anje manje kuyasetshenzwa. Because if you want to sleep, yeah, you'd sleep forever. But if you want to work, you'll work and relax later on. You understand? Nginemimbese mawumakoti like ngizoniphathela immese niyibone. Mawumakoti umuntu mohambisa isipheko ummese ukhona sharp. Uba sharp boy awudingi lokhu ulola njengemimese le lamthuthu. Yes, ikhona immese. So ngizonikombisa immese. Don't worry, I'll show you the knives. Ikhona imbese. Ngiyizwa indaba. Nawe endlini yakho nje umbese ungabi nombese othule. Umbese uba na umbese wokuqoba into oyithanda. Yabona mawuqoba ikhabishu ulazolo, mawuqoba ibutternut ulazolo, mawuqoba noma yini ulazolo. Ubheke kodwa ngoba ubukhali. Okay. Ngakhuluma kuze kushona ilanga mina. Let me love and leave you guys. Thanks for watching. Thanks for your support. I see your money here. Thank you. You'll get your thing. Ama-perfume nizowathola ngoLwesine. Niyayizwa leyo ndaba. I'm gonna sibhala ama-order manje. Ngiyibona.
Good night _ sibhala ama-order manje. If awuyitholanga i-thanks, I'll process your order kusasa ntambama. Until kusasa ntambama you need to call us ngoba izosala i-order yakho. Maningi lama-order, maningi kabi. Ungapheli moya, but sikhumbuze tomorrow before the end of the day. Yayibona? And akekho umuntu olwa nawe, akekho umuntu okuzondayo. Maningi ama-message. Akekho umuntu okuskemayo. Ngithi ngihleli la. Mangikuskema phela uzobhala la and bazoyibona.